Kwesimanzonzo ngiyabingelela phe ngamukele mbukele emakhaya laba songilethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefa ngesikhathi nenohlonze futhi mbukele emakhaya kudotsele indaba zokuthi usisi kaNgizwe mchunu usebize UKhuzani Ngo Sathane uzokhumbuleka ukuthi uKhuzani akekho kuleli lase South Africa kodwa ufulathelile wayoperforma le kwelase Dubai noma sekuvela indaba zokuthi uKhuzani ngathi unenkinga akabhekene nayo lapha phesheya ubhalile impela lapha ku Facebook ukuthi ngabe yasichazela ukuthi uphethwe yini le emgqilaze kangaka emphefumulweni uthi kodwa akakhulumeki uthi akakabikho strong uthi ngasitshena ukuthi kodwa uyacela ukuthi simbeke emthandazweni ekwazi ukuthi abhekane nalesimo akaqala ukubhekana naso kho imningi ke imbiko ngempela engamahemhem uthi ngenze uKhuzani ukuthi ngempela akasaperformanga kulali eDubai kodwa ke imbiko egcwele zokulethela futhi mase yihlangana indaba njengoba salithungatha ngempela lo daba sifuna ukubheka ukuthi ngabe kwenzakalani uKhuzani kanti ke usisi kaNgizwe mchunu unele uKhuzani waposta ngalolu daba wakhombisa ngempela ukuthi uphambana nokumzwela ngempela wangamzwela ushilo ngempela ukuthi namhla kuqophe kumlando kuxabene izingane zandawonye nangu Sathane omunye ekhala ngapha ngokusobala-ke uvele ukuvezile ngempela ukuthi uKhuzani umbiza ngoSathane uthi namhlanje kuxabene uSathane noSathane ngempela-ke bamudle ngempela abalandeli bathi abamdele ngempela njengoba eshilo ngempela ukuthi noma bemzonda ngempela uKhuzani kodwa usisi kaNgizwe ngathi ngempela manje useya overdose uma esezonda uKhuzani kangaka noma esinkingeni sekwazi ukuthi ehlekise ngesimo sakhe kanje ngempela uKhuzani ukhalile lapha ukuthi ngempela inhliziyo yakhe ebhlungu ngempela uyaqala ngempela ukuthi ehlele lesimo kodwa ke uwelile usisi kaNgizwe ngempela umbiza ngoSathane uKhuzani uthi ngempela kuxabene ingane zandawonye namhlanje uSathane oKhuzani nomunye uSathane lo uKhuzani akakhala ngawo ukuthi ngempela umhlasela mbukele emakhaya uthini uphala wakho ngalolu daba ukuthi uKhuzani ethe sekingeni kangaka kodwa uwelile emchunu wakwaba uSkyguy esihamba phambili kubalandeli baKhuzani esho ngempela ukuthi uKhuzani uxabene nomuntu akafana naye akambize ngokuthi uSathane bukele emakhaya akehlangana lapha ku comment section sulibhunge lolu daba lo sizo ngempela ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba kodwa akehlangane futhi sengikuphathele ezinye futhi indaba zamaskandi ngempela eshisayo till next time siyabonga.